Manje ntombazana usho ukuthi lento yakho kumodeli ihamba kanjani because wawuphansi phezulu wena. Ufuna umuntu one-iPhone, uthi ufuna nje ithombe zakho yibukeza izinto. Hayibo girl, yonke into ihamba kahle tshela. And futhi nje ugayi uyithandile izithombe zami wathi nje futhi sizosebenzisana. Oh wow, ugayi manje umfana ke ungenaphi kulento zokumodela cause abafana modela. Yabakhona. Ukuthi phela nina senajwayela ukuthi indaba yokumodela yamantombazane. Okay ntombazana uqaphele ungashaya ikhetho kuze uyofika embhedeni kagayi. Awu ngeke ngiyenze nje leyo nto leyo and plaziki uyisitaba. Manje uba wathi itabana iqhanyela ntombazana ngoba phela nayo usomizwe isitabane ukuthi unengane. Ungangitsheli nje mina ngeyingane zosomizi nje. Mina ngiyazi into engiyila lapha yana ngiyilanga nje amadoda. Kodwa ntombazana uthatha uthando olungaka lokumodela. Ungasabuza girl, awungiboni yini? I was born to be a model. Ngimuhle, ngimile kahle, ngigqoka kahle, futhi ngiyathanda ukubukwa. Ngiyakubona ntombazana and iyakufanele lento yakho ukumodela. Uyacabanga sengilapha phesheya ngishaya i-catwalk. Buka nje. Ntombazana. Ngiyatshela girl. Yes girl. Yebo. Ngiyakubona ntombazana, ngiyakubona. Ladies mantombazana. Ngiyaxolana. Xolani ufunani? Angifuna isifundo, anginazi nemboni yini. Hayibona uqale nini ukwazana nesifundo? Hayi wena musolokhu umbuzo ufuna lokho ekhuluma la? Ngaze ngakwenzani kodwa Andisi ngendlela ongangifuni ngayo kodwa ayithinisale kahle mantombazana. Bye bye xolani. Hawu wakwenzani kanti? Mfethu angifuni ukukhuluma indaba yalomfana. Hawu kwenzakalani? Le mfana wangenzela imanga. Kwenzakalani? Hamba sifundo. Siwaba impantsula kanje. Nona impantsula, ngi-influencer. Yini manje influencer? Yabo indaba zakho zokukhaya. Influencer umuntu odume ku social media. Hey. Bese, ngapha futhi imali encane. Sasifuna ukubamba futhi ukuya ngasithunji. Indaba ungayi imali. Abethi musuqamba amanga, futhi unayo imali. Wonibonanga ngokusonka nje futhi elokushini futhi. Manje ugqoka kahle nje sengazithiwa ngisonkile nje. Ngeke man, come on, into yabonakala yabo wena geza ngobisi. Ugqoka kahle kanje sengazithiwa ngisonkile. Awusifundi, songitshela nje ngenxa social media nje uqaya wadumisha nanokuduma nje. Kodwa wena usungitshela nje. Yazi ngoba la wesidansi ngifake eqweni. Uyocabanga ukudla inhloko. Awusicela mina okay. Hayi bo. Sadansa lo mdanso. Usikudaba kade waphelelwa isikhathi. Eish. Ngiyayibona lento yakho umdansi seyaphasha. Hey, uyabona nje. Manje nawe uzokhona into ethi yabo kena yonke into. Siqhube isidansi mina ngiyazi ngenzani ngoba sidansile. Sawubona mkhozi kunjani? Ngiyaphila Sikhokhe ngizwa kuthiwa istokfela asiza kimi lani. Hayi mabona into bazokhokha ngilinde uenda khokho uenda uyangikweleta kuleli 1000 azolikhokha leli stokfela uzokhokha elinye 1000 angithi phela uyangikweleta nje. Hayi bani awuma bancane mkhozi sho amanye Sikhokho sami hamba ngigrand ulibangise pho samngane nami ujawule makuphaka angizwe yapi amngane nami ujawule makuphaka hayibo sondela wena sondela ukuthi ungakhohlwa futhi lapha phela angithi baphasa lempahla le bathakatha lapho ungadli ungadli laphana Sikhokho ngena lana ke hamba ke Sikhokho sho hello bengisakhuluma hayibo yangikweleta 1000 athi nje imali alibuyile umuntu efuna umshado sibona ubani loyo umunye umjida ethi igama lakhe angilazi ebese simshayeke loyo ubani ukumamba futhi angimazi la umchaze bona futhi ebusweni angazi ngathi ukwebhekile angazi ukwebhe yini ukumbamba umshaya ukuhlangana naye ngebreak ushaya
eselafana uthatha kancane Wenzeni wena? ya bathi uqamba pha kubeni uyangigegeza ukuthi ngizenzele ukushaya Ngazibe ngikhona ke bethu. Ngiyajabula emakhaya. Ukudla seningena kuthola noma nganenzela manje. hayi sisuthi right asisuthi Hayi ungathi usuthe kanti wenzela ukulisha umngane wakho ukudla. Kumele ngabe sendapha phela manje. Ngiyacela. Baba indawo nisana ngokudla. ngishani ukudla sisuthi nawe ujethe Ngisuthi mina mama, mama ngathi ukudla wonke. Indawo ngishana. uthi mina ngaze ngadlakeni kusho ukuthini ngaze ngadla Ah wena ethi nomona. khuma athi ngemakeni phandle athi uzame iplan yejobs wangizela awulamjida wena ngakho ngakho Ah alright. hayi Sala bazokuletha ukudla. okay ngaqoqa Bala ngiyona. Ezoqoba bu. Ahlale bathakathela ungadli. Ungadli laphana. yini manje Indaba kwenzalani? Yini? Funa upelepele? Hayi singakhumbula kwathiwa ngingawudla ukudlala ngoba kuyathakaza. Habe! Kusho bani? Kusho samdala. Hayi angisazi-ke. Okay. Hey. Hayi ufuna ndo. Hello? Ya sisi awuphuthume phela uze la ekhaya ingane ayikho right. Ingane nani? Ayikho esimene si right. Hayibo ngampela yini? Woza manje wabusageza, woza manje. Ish, okay ngiyeza-ke ngiyeza. Ish. Jakukholula sengibona nganempili yasehlula jangisho ngoba kusuka ngikhula abontanga ngokwempilo bebengihlula anoma ngizama bengihluleka uma mekhaya njalo uhlale khulekela thina ukuthi siphile impilo engcono sikwazi ukushintsha isimo kodwa mina baba angitholi ngisho impendulo isimo masinjena ngeke kushintshe lutho baba sicela ube impendulo umuntu uyozahamba emhlabeni engenayo ubeke yokomlando Oh Thabo ingakho ziba molkho zami uhlezi uyicima ngemali yami ethola Hayi bo. Manje ubona ukuthi ngisadla u500 wakho ngoboleka last year. pho uyikhokha nini imali yami Hoyi bo. Oh, uyazi nje ukuthi angisebenzi ukuthi uyithatha kuphi imali. uyibolekelani imali uzaza usebenzi Thabo Anaki. Ayazi ama-friends akho uzohamba ukusho abantu abangasebenzi bafuna imali. cha musu kuyijika lento khokha imali yami Thabo Hayi bo. People, mbukeni phela. Engifuna imali ngi-celebrate. Uyi-celebrate njani wena? asumemisa manje Angithi angithuli. I-celebrate lonke ifuna imali kumuntu ongasebenzi. bamba nabanye Mana kwenze njani manje? Hayi bo wezama ngikubizela ukuthi ingane yakho. Ingane ingitshela isigaxo sendaba esingaka. Kwenzana no? Ithi ingane manginika ukudla. Uthe usizomdala ngakudla ukudla wala ekhaya ngoba siyathaka. Hayibo, kusho mina. Hayibo. Wena usizomdala. Hayibo mana mende ongichaze mana ongichaze ngichaze ukuthi kwenzakala njani.